Ebaba, ebaba, bese khulumile uNjomani. Asisozwa ngawe wena. Awuthule sana, awusule sana. Awuthule. WeNjomani. Uma ukuthi ngempela ngempela mfowethu uyayifuna lempi nami uMxolisi kumele ukuthi ungiqonde ngqo emehlweni. Yabona uMxolisi mfana wami, awulona iqatha engingangibinda. Asengibinde wonke amaqatha, kodwa hayi wena mfana wami, ngeke ngihlulwe wena mina. Alright Njomani. Kulungile-ke. Musa ukuthi mina ngikudouble cross lwami ufafaza wonke amampunge lawa ofafazayo. Mina ngazi Ongidouble cross mamxolisi, ongidouble cross. Muzobe ungensilimi. Mina nawe Njomani sabe nesivumelwano sokuthi laphaya siyofuna imali kuphela. Wena uyajika udubula umuntu wesifazane ongenzile fuck all. Kwakumele ugwetshwe for 6 years, akugwebe kancane futhi. Mina lo ngasilutho. Ngasilutho. Wasilutho. Ngasilutho. Wasilutho. Sala uzoyenza lento engiyifunayo. Ngenkani. Siphume ngaphandle. Yeah. You know, sometimes abantu aba-understand le life esiyiphilayo. Being in the public eye all the time, getting attention that you don't need. Sometimes you say wrong things to other people. But you know what? I'm sorry if ngakuphatha kabi. I didn't mean it. Ya. Hey. Escape, let's go. Escape, let's go. Jomani, ngiyamshaya lo ikhanda. Khuluma nje manje menze njani? Ngihlasela mina mpilo ofuna ukuyiphila le. Ufuna ube isitha nami. Lenza lento engifuna lutho. Ukhuluma ngani? Oh. Ubona-ke manje. Ufuna imoto yakho? Ufuna umuzi wakho? Ufuna tuck shop. Xo, enze kushiwo nje manje. Ngicabanga isikhathi siyahamba. Yazomdakela. Yazoyidawa wena. Ungayenza kanjani into ukuthi ubuye ngaphakathi uzobhehla ubhehlela mina. Mina nawe besikanje sikhule ndawonye. Mina nawe sifanele ubhuti. Yini ukulelwe yini? Mina nawe besikanje mina nawe. Sikhule ndawonye ngifana nomfowethu. Wena ufuna yonke into kumina udabukasa ubhehlela mina. Uthi ngidabukosile. Angazi lutho. Ngiyakuthanda papa mase nje. Ngiyakuthanda. Leya la mfana wami. Ngeke ngizwe ngawe mina. Ngizwe sithini? Ubaba akufuni nala okhona wena. Uyakuzonda ubaba. Ngakho ke uzoyenza lento engiyifunayo. Otherwise ngafuni ngafuni uzokwenzani? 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 Akunamoto, akunasitolo, akunalutho uzoyinuka mina wena. Ngempela. Ngempela. Sure. Yokusiza ukuthi wenze njalo bhuti ngoba nokunganjalo. Ngibulala uthembele. Alright. Alright. Ngayithatha imoto. Kodwa kunesitolo siquka. Ngayithatha imoto. Kodwa-ke ngiyakutshela-ke mina ukuthi nginamadlebe yonke indawo, nginamehlo yonke indawo. Le nto iqalayo kumina usuyisitha kumina wena. Sengikhuluma ngosibha, usibha, usibha. Mina naye sikanje ngizokubulala. Ngibulala mina wena. Sure, Ngempela. sure. Hawe ma, ngaze ngajabula ukufa. Ngaze ngiyajabula. Bazonginyanyisa. Sa! Wazi ukuthi ngibulala. Jomane! Jomane! Ah. Oh. Oh, now. Now ukhona kule nto. Lalela mfana wami. Nolayini yonke indawo. Ah, itheni kuwena? Injongwane kayiwani le. Mxolisi. Uyitshezi mina ngabe icashelana sakho sonke lesi sikhathi lesi. Akhohle ukuthi ubani olulayo la elandani. Njomani baba, ikubona kuzwakala. Njomani, my friend. Thatha imoto. Isam. Boy. Boy. Bambe ngisho. Shonile mxolisi. Hayi bafana bami. Hayi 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 hayi. Bafana, sesinale moto manje. Hey. Uyi. Vulisako, vulisako man. Hawu. Njomani, kuyaphileka kodwa baba. Hey, fusek fusek uzongibuza kuyaphileka uvelaphi? Eh, baba ngithi ngizama ukuchazela. Uchazani? Uzongichazela ini? Baba kumele abe uyajabula. Ngibuyile ekhaya. Baba. Kungenxa yamxolisi yonke lento le. Kwafahle ejele ngenxa yamxolisi. Manje kumele kukhokheleke lokhu baba. Baba. Ngazama ukuchazela. Ufunanga ungilalela. Uqinisile baba. Umxolisi wasikhaphela. Nathi sasinda nje ngokuthi asiboshwanga. Lo mfana baba. Kumele kukhokhele konke. Ngifuna konke lokho akusebenzelile. Nginkani. Ngizokuthola futhi. Ngangidakelwa mina. Ngazongidakelwa lana. Mxolisi. Mxolisi ngamkhulisa. Wena uyisende lami. Akuyonto angitshena wona leyo. Baba, wangitshela ngale nto leyo. Wayicosha le nto. Mina ingane yakho ngempela baba. Wangitshela ngomxolisi. Mxolisi ngumuntu ofana bewade wafa. Namfana mina ngimbulala. Ufuna konke kusebenzelile. Ngenkani. Ungalingi uzongijwayela kabi mina. Angidakelwa mina. Uyilento eyiyona ngenxa yami. Ngixolisi ngamkhulisa. Akuyonto azongitshena yona. Fika la nokensangu. Uzongikhuluma into ongikhulumela yona. Ngazonginyanyiswa la. Baba, cela ungilalele. Kungenxa yamxo yonke lento le. Waboshwa ngenxa yakhe lo mfana lo. Lo mfana ngimfuni mina. Ngithatha konke ngokwakhe, ngikwenza okwami. Ngenkani. Lesa sitelo ngiyasithanda. Efasekho wena. Khuluma into ongazazi. Baba, cela ungilalele. Ngiyacela. For once. Engikube nginonela. Usuka usuka khona uzongitshena leyo nto leyo. Uzongitshena uzongikhethisa unjalo nje. Hayibona libhadi lami yini yona lento. Ayikwazi ukunginyanyisa lana wena. Baba, Yini lento? Baba, uqinisile uNjomani. Loya mfana loya mxo wasijikela nje. Waboshwa ubaba, sasile thina sangaboshwa. Hey, Fusek wena, ungenaphi wena? Ithini into yakho wena? Hey baba, ngimfuni mina lo mfana lo. Lo mfana lo umoshe yonke into empilweni yami. Ngiyamzonda. Lalela, uyindodana yami. Mxolisi indodana yami. Ngeke ngitshele wena ukuthi angenze njani ngikhethisa. Baba. Lo mfana loya wamxosha. Imini indodana yakho. Lo mfana kumele jeze baba. Kumele jeze. Undaba lo mjida. Ngiyamzonda. Ba. Aketa. Lo ufike kumina esayithini. Thatha imoto yami. Lo. Hey, ngimele baba ngikwenze lokho. Ngimele ngikwenze lokho. Yini? Yini engaka oyifuna kumina wena? Uyazi wena ukuthi yini engaka engifuna kuwena. Uyazi futhi wena ukuthi wangenzani. Manje asikho isidingo sokuthi siphikisane, sibadala kabi sibangaka. Kumele ukhokhe. Ngi-wrong baba. Wena uyakhohlwa ukuthi wena bonke uhamba abantu ohamba nabo wena uyabajikela wena. Manje wena uzongitshela ukuthi mina ngokuflopa nje kanje, uzongitshela masebe ongitshela wona. Flopa kanye. Flope kanye. Ungitshele leyo nto wena. Xolisa ungangitsheli leyo nto. Angikhathele namaphoyisa wena. Baba kumele khokhe. Isikhuni sibuya ngomkhwezeli. Wena uyifake kubona lo bishi lolu. Ngekho umuntu uzokukhipha kulona, uzoyikhipha wena. Hayi-ke uzobona ukuthi ubani ozogcina. Unjomani. Othama na ubuwazi. Ubuwazi le nja yakho le. Ihlele itsholo kuthiwa Awungibizi ngenja wena. Sengikhathele ukubhebhana kwenu. Hey, sengikhathele ukubhebhana kwenu. Sukani lana nihambe manje. Nihambe niyokwenza enithumele yona. Hambani, ngifuna iy'moto la, ngifuna ama-drugs lana, ngifuna ngiphushe, ngifuna imali. Nisamile futhi. Hambani la, phethe mina la. Hambani, sukani lana. Thabo bukhuza likati la. Fusani, fusekani, hambani lana. Hey, fusekani, nisamile, nithe hambani lana. Hey, hey man. Ngikhuluma nami ngikhuluma ngokuthile esihlahleni. Wena. Wena. Wena ungibangela isicefe ngathi ingane encane wena. Uzokwenzani? Uzodubula. Uzodubula. Akunazinyane lemvubu elingadliwa izingwenya ebese kucwebesizise. Ngangitsheli-ke leyo nto mina. Ngangitsheli leyo nto mina. Bona mfana wami le nto isusile mfana wami. Uzwimele. Yeah! Fuck! Ungibambisa inkunzi, ungibulelisa abantu. Hlala ukwazi ke lokho nomhamba le ndlela uzomswela. Ngeke uzukubone lokho Thami. Ngeke uzukubone lokho. Sengiqedile. Ngeke ife mina. Ngeke futhi emelihlo futhi.